Sanibonani, okhulumayo uMxolisi Media. La nginiphathele izindaba la khona ubaba u-Ayanda Msweli ubevakashele abahlala emgwaqeni eyozwa ngempilo abayiphilayo nanokuthi engabasiza kanjani. Siyacela ulandele le video le mase upressa subscribe mase uyibukile khona uzokwazi ukubona namanye engizowaphosta. Baba, bingelela abantu base-Africa, South Africa. Khuluma nabo. Sanibona, ngiyanibingelela bantu base-South Africa. Igama lami nguThulani Wakabiyela. Yes. Le eNew Hanover eMshwathi. Yes. La ngiphuma khona ngila eThekwini. Yes. La ngihleli khona kuyona le mtshondolo ngenxa yokuxakeka. Yes. Usuke kanjani ekhaya, ubusebenza ubungasebenzi ekhaya khona asiqala ukuthi ekhaya lapha eNew Hanover. Kukuphi neNew Hanover ekhaya? Ekhaya kuse-Transfit. Se-Transfit. Transfit kaMamnandi. Kwabani? kaMamnandi isigodi. Isigodi. Yebo. Induna yakho noba? Induna yakhona singaphansi kwaMlaba. KwaMlaba. Inkosi uba? Sorry baba, induna uNomiya. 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 Oh yes. Inkosi uMlaba. Oh inkosi uMlaba. Ekhaya khona ingane, ukhona unkosikazi khona ba? La ekhaya nginazo izingane, unkosikazi akasekho washona. Oh yes. Nodadewethu nabafowethu ngoba nabazali abasekho sebashona. Zingakanani ingane zakho? Iy'ngane zami zona ekhulile ngoba Zikhulile. enye yokuqala ina 24. Yes. Eyesibili ina 16. Yes. Mana-ke uyithola kanjani usula emgwaqweni ubuzokwenzani eThekwini? Kusho ukuthi kahle kahle la ngangumuntu othola amatoho la. Yes. Ngisebenze. Yes. Ngakhona ngikuthola ngipose noma ngihambe mina. Kwahamba hayi kwaba mnyama ngesikhathi kanti nginempahla enganginazo la ngokuvikela zona ngilokhu ngibamba lapha nalapha ngirent. Yes. Kwagcina singasavikeleki. Kwagcina sekhamba zona sivaleleka. Ngawo umuntu ongazi ngisafuna ukukhipha zona iy'mpahla zami, ngisafuna ukukhipha zona sanda nesikweletu yanda nesikhathi ngingatholi itoho. Ngagcina nje sengisenkingeni engingakaze ngiyibone. Mana-ke awuqale la kuqala kuba mnyama kwenzekani emsebenzini isikhathi utohoza? Chazela umuntu kwenzekani emsebenzini. Emsebenzini mengikhuluma iqiniso ngafunda ukubhema iwunga. Yes. Mangifunda ukubhema iwunga ukuhamba kwesikhathi mengingena egazini ngigcine ngingenwe lento ekuthiwa i-arroster. Ngingenwe i-arroster iwunga-ke ifuna mawavula amehlo iyafunakala, wavula amehlo nje iyafunakala. Wabhema futhi ifuna ukuthi ngesikhathi esithile emini ufuna ubhema. Wabhema emini ntambama phela. So nganaleyo nkinga ngagcina sengenza okungekho emsebenzini. Ngantshontsha emsebenzini i-TV endala engasebenzi ngoba kwakwa amalokozi indawo yokuhlala iy'ngane zesikole i-children. Wonke lama-TV ngabiza iParalelula nenqola ukuthi asifake la lihambe lwaphahlaza likhiphe iy'ntambo kagesi siyoqala i-scrap yard. Bebuya ntambama kanti lezi zinto bazazi bey'bone bengishaye bengixosha benganginiki nemali yami. Kuqale lapho ukuhlupheka. Bese kuba umngani wami engimchazela le nkinga kube ile laphana leli elaligquba izinto. Nalo lingifundise impilo yasemgaqweni lingishiye kanjalo. Kusho ukuthi ibe nokungihlula iy'nkinga zami. Ngagcina sengistakile ngilokhu ngingena odakeni kancane njengoba sengivele ngesandla nje sengifuna uzongidonsa manje. Ekhaya njengamanje lento usayibhema iwunga namanje? Baba, njengamanje into enzakalayo ngisayibhema kodwa ngisayibhemi ngalela zinga ekade lingenza ukuthi ngivale kamuhle. Ngobani nami bengizama ukuthi makhona umuntu ozongisiza engifice sengikwazi ukusizakala. Ngoba nje senginokuyibhema ekuseni ize ngiyibhema sengilala noma ngingayibhemi sengilala ize ngiyibone ngakusasa. Sengisesimeni sokuthi even ngingaya ekhaya sengafe ngikwazi ukuphila.
ngendlela esengihlise ngayo egazini nasemzimbeni ngenhloso ukuthi sengifisa ukuba nefamily yami. Okay, alright, sengiyahamba sengibuza umbuzo wokugcina. Ukwehlisa ngoba ufuna ukwehlisa noma ukwehlisisa ukuthi amandla imali ayisekho yokuyithenga? Ukwehlisa baba, ngehlisa ngoba sengifuna uyiyeka ngiphile. Yey! Noma imali unayo kodwa awusayithengi ngale ndlela. Cha baba, sengiqinisa ekudleni. Qinisa ekudleni Ngoba impilo kahle kahle. Yes. Angisaphilile. Yes. Awusaphilile. Angisaphilile. So nje ubona sengihambe ngiphethe ijumbani zamaphilisi ngoba sengifuna nje ukuhlehla kuyona phuma ngempela. Okay. Uyafuna ukuya ekhaya? Yebo baba. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba, nomnini. Ngisho namanje ngisho nomnini. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba. Ukuya ekhaya makuthiwa uya ekhaya ufuna ukuya ekhaya noma ufuna uqala i-rehab ngokwazi kwakho nje okuncane? Baba, isimo engikusona nelevel engikuyona ngiready ukuthi ngiye ekhaya straight. I-rehab ngizenzile mina, ngithwale kanzima kuze ngiyehlise. Yes. Ngoba ngigulile kakhulu. Yes. Mhlawumbe 2 months ngilile phansi ngigula. Njengoba ngivuka yabo nje usungibona sengigavile, even ngishiya igazi seliyabuya okutshengisa ulento isiya esiphumile egazini. Yes. Yabo sengiyibhema ngoba ngikule ndawo ekubhenga yona ngemuva nangaphambili. Sengiyibhema ngaleyo ndlela. Ubhema ngoba lana nje kuphilwa yona kuphela. Kuphilwa yona. Even ngisho ngikhuluma nawe kuze sizwane funa kube skip. Otherwise mangayenzi leyo nto kusho ukuthi ngeke ngibe namngane futhi ngizoba isithi. Bazongibiza ngesigwegwe engibize ngeforum. Mana-ke lana-ke before sami umuzi wakho kuphi la? Ikuphi yakhe? Oh la baba. Seroom bani la? Lana baba mina kahle kahle i-room kanje anginayo. Ngiginqika nje khona la. Uginqika lana? Khona nje la obala. Mana-ke uma setshonile ilanga uvela uginqike khona? Sangiginqike nje khona. Uginqika kwakho mana-ke uginqikela la noma uyahamba noma yikuphi la ufika khona ufika uginqike? Uma usuzoginqika nje uginqika la? Yebo. Kushuthi isite yakhe iyo yonke le noma kahle kahle baba, alibona la bridge lile. Bridge, yes. Ngivamisa ukulala phansi wayo. Okay. Isimo sokuthi maninethi izulu mhlambe ebusuku. Yes. Ngikwazi noma nginethe ngithibele uma kancane hayi kakhulu. Yes. Ngoba mekuthiwa ngaphandle mekuthiwa libalele ba. Hayi nala ngiyadlalela ngilalela. Kube leso simo esikanjalo. Kuba nenkinga malina kakhulu izulu. Yabo nje ongayizona. Yes. Nginethelwe impahla zami. Ngamanzi. Ziphi zona lezi noma lezi ezokulala kanye nalezi? Ziphi ezokulala kanti manje? Njengamanje kuphi? Zimatile kwaphoqa ukuthi ngendlela ezimanzi ngayo ayikho into engizoyenzayo ngayilahla. Okay. So namhlanje iplan yami esithini ngizolala ngesaka. Iplan ithi uzolala ngani namhlanje? Ngesaka namhlanje. Uzothatha phi isaka? Sho njengoba ngihamba nje edrobheni. Ngiyayitshela ukuthi ngahlangana nalo noma uplastic futhi mengakutholanga ngithi hayi well down ngilale nje kanje. Okay, before sengifuna ukubamba nangu mfowethu na ufuna ukukhuluma nawe osesibetha ngibaboni lo nomunye uthosalanda abanye bakubo ngifuna awuchazele umuntu nje usuku lwakho maliqala luhamba kanjani uzuphethe kanjani bese ke seyivala awuqali nje usuku uvuka ngasikhathi bani? Baba isikhathi siningi la uma ngivuka ngabo 5 usuku uja kuyongena ngo 5 ngisuke ngenzelana la kunalento ekuthiwa i-morning skiff bathi igaqa. Ekseni moto uthengile ngayizona bakuphi into encane mhlambe eyikota yalento kade uyithengile uma ukuthi nje iyikota ye-teaspoon yona futhi bazokunika ulokhuzi ikota
yaleyo kota ethi spoon oyikota yekota. Okay. ukubamba nje umoya ukwazi ukuthi usuke la ubhayize ngaphakathi kodwa ivesana iphele endleleni. Mangiqeda ukwenza kanjalo ngihambe ngivula nje umgqomo ngigudle ngala kudliwa ngakhona mengathola something edliwayo sengibamba umoya. Same time futhi ngibona nethini ngala ngiyalifaka eplastic ngibona nokhalibhothi kuyolo ngihlanganisa nje kanjalo. Ngiyoze ngibone lo muntu mhlawumbe phethe impahla ucela ngimbambise engibhele u5 rand 2 rand 3 rand. Ekugcineni kushona kwelanga funa ngibe nayo imali u30 rand 30. Engiyithola kanzima. Uthola nzima u30? Nzima baba ngendlela exawusathana. Ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngilale ngingabanga nawo lo 30. We must. Kulo 30 ngisuke ngibheka u20 ngithenga lento. Okay. U10 rand ngo5 rand ngithola ugwayi ngo5 rand mhlawumbe sithengela lokudla ku-expire ukuthi mekuchithwa ngale khona abafethu abakuthathayo bezosidayisela. Niyakwazi ukuthi ku-expire? Siyakwazi. Isigulithe futhi kodwa ngokuthi ngithole mhlawumbe isinkwa siphelele neshepu ngiyakuthenga ngikudla ngakusasa ngikhule ngikhishwe yisisu kodwa ayikho enye indlela ozoyenza. So u20 rand ufuna ukuthenga lo, u10 rand ukuthi uthenge ukudla. Yebo. Bese ke seliphelile usuku. Usuku lami seliphelile kanje. Angikuzwanga udle emini lunch akaze ngizwe la la. Futhi indlela baba yokudla lunch ukuthi makwenzekile ngathi ngiyaphetula emgqomeni ngathula isinese esimbi. Yes. Mengadlula kwindawo uchithwa amafriji abolile. Ngikhethe ngathi libole kangcono ngidle. Iyona indlela. Mengachithwanga kusasa ayikho indlela. Ngoba insuku ayifani yabo. Mhlawumbe nje liyanetha abakwazi ukukhipha imgqomo kube nzima kanjalo. Mayingakhishwa imgqomo kunzima futhi. Kunzima phela yonke impilo siyibheke emgqomeni kaDoti. Impilo yakho nje ubhejile ngomgqomo. Yebo. Yeah, okay. All right. Nje awuyibambe kanje. Ngizothatha